banesiphiwo sokuthi nabo baboniswe njengoba ngiboniswa bayolanda impande bese bayihlanganisa besiza umuntu. Mina ke ngakwelami side mina ngiyalishaya ithambo ngoba mali kuvume kahle nje idlozi lami ngingakushayela nje umhlahla ungazange uzungibuze lutho ngisole sengikutshelile ngoba laba bangena mina okhokho bama bangena babelishaya ithambo nala ngahamba khona ngayofunda amathambo angizange ngizihambele izinto engazinikwe ebusuku ngajampa ngaye eMozambique la uma wami engazi khona engawazi Mozambique kodwa bahamba bangilandela bayongifica lapho ngagedla ngaphalaza ngabagquma baphila abantu. Yaqoqo mangizwa kahle umlando kaTembe bathi kahle abantu bakaTembe badabuka eMozambique. Yebo ngane yami. Badabuka eMozambique bafika bahlala kamhlaba uyalingana eMangosi. Isikhathi sani seseziphi. Ngiyakuzwa uthi ujampile kusho ukuthi wena boyolanda akazi boyolanda impande ngokuthunywa ila mathonga kuwe. Ngiyabonga kakhulu Mfundlovukazi ngiyabonga umbuzo wakho. Uma sizwa nathi emlandweni siyezwa kuthiwa oTembe badabuka eMozambique. Kodwa ke mina ngimdala impela and angisiyi firstborn ekhaya. Khona badala kunami nabo bezwa ngodumo kuthiwa sezwa kuthiwa oTembe baqhamuka eMozambique. Mina nje uma wami sesuyaguga kodwa eMozambique akakwazi. Ubaba wami ke angimazi ngoba washona sisebancane angimazi ngisho epasini namapasi kuthiwa ayexejula ngalezo ikhathi. Kodwa ke siduzane nomngcele. Siduzane neborder. Ingakho kabaningi bakwazi ukuthi bajambe bafike bathi nabo singabasemanguze kodwa musulandela imkhondo umuntu nje ozalelwe emanguzi nowase Mozambique into eyi1 kucisha kuba into eyi1 ngoba sihlukaniswa umngcele sisemaduzane kodwa ama language masekukhulunywa asikwazi ukuthi sizwane ama language yabo aqinile thina siyathonga ngoba kunjengengwavuma neSwazini umuntu wasengwavuma uyathefula ngesiswati kodwa singagcwele kanjalo ke nathi singamathonga ngoba kunamagama angaweli esizulwini kodwa sitshela ukuthi sikhuluma sona phaqa kodwa singamazulu nje akwamhlaba yalingana singamazulu phaqa sizalelwe khona sancela khona sawufunda khona umuthi. Mina ke ngiyajampa kakhulu ke ingane zami ugogo uyatravela kakhulu amadlozi angena impande yami yale kwaSoshangane ngoba isikhathi esiningi izihlahla engiziphathayo nezihlahla engiphilisa ngazo nina abantu ngizilanda ngaphandle. Gogo washo ukwaqwala ngempela you said it mouthfully. The Tembe people, they are the wrongers. Angeke ngize ngithande ukuphawula kakhulu ngoba I'm also a Tembe. So awufuna ukuthi ngathi ngikuthathela ispotlight saka Tembe. Akuna mistake lapho. The Tembe people, they are the wrong. They from Mozambique. So we are deeper kakhulu masikhuluma ngabantu bakaTembe ukhuluma iqiniso gogo ede ngithanda the way udlalela ngakhona abantu awuzange ufihla ukuthi hayi ubona nje ngaliphuza ngaliphalaza he kufunekile ukuthi abantu sibatshele iqiniso gogo. Ngiyabonga mangithatha ukubheka ngibuze nje kancane iminyaka yakho yo in healing how many years gogo? Miningi kakhulu impela ngathini una 16 or 18 20 kungaba u20 years kungaba 20 years 20 years ngikule industry yakwamuthi uyadliwa ngiphilisa abantu ogobela kabaningi nezangoma eziningi ziyamazi ugogo lo yilo waseFaraday lo khulele emthini vele nithenga kuye intelezi nibuza kuyimithi anenzele namabhuku uyena ningadidwa imakeup ngisase uyena
lo waseFaraday uyena impela lokhulumayo ngikhulele emthini izangoma nje zineqiniso ziyaphakamisa kuyimanje ukuthi hayi siyamazi simazi kudala ngineminyaka ngiseFaraday ngivele ngisiza abantu Gogo manje enkinga lana kule healing fraternity yethu kancane nje ngiyazi ngibonile uneyipha